Sikubingelele mlaleli, siphinde sikwamukele kwiMbeje Channel, sithi welcome back to iMbeje Channel. Kanti ke mlaleli, ungakhathazeki uma kuwusuku lakho lokuqala kwiMbeje Channel. Sinesicelo nawe nelungelo lokuthi upresse usubscribe button ukuze phela uzokwazi ukuphinde uthole ezinye izindaba eziqhamuka kuyona ke iMbeje Channel nangesinye isikhathi esilandelayo. Ave sinesicelo ke mlaleli, siyathemba ukuthi ngeke ukuhlule ukupressa lela button elibhale subscribe ukuze uzokwazi ukuphinda uthole notification mayelana neMbeje Channel. Angakumosheli-ke isikhathi sakho mlaleli omuhle ekhaya, kodwa bengicela kanjalo ukuthi upresse usubscribe. Ake ngihlale phezu kodaba ke ngize ngalo. UKaizer Motaung Jnr uthi umqeqeshi uNABI uyayazi iquality ayidinga eqenjini layo iChiefs, ingakho bemnike ifreedom kanye necheckbook ukuthi asayine noma imuphi umdlali amdingayo ngoJanuwari, ngoba bayakholelwa kuye ukuthi uzolenza ushintsho kwiqembu. Amazwi adluliswa uKaizer Motaung Jnr lawo kubalandeli bakhe. Kanti ke mlaleli, ungakhohlwa ke ngikucele kona ukuthi ngicele mlaleli wami upresse usubscribe button uma usulalelile noma ungaqala ukulalela, upresse lela button elibhalwe usubscribe, angeke uze uyisole. Ngiyabonga mlaleli, ube nosuku oluhle.